Ngibingelela kakhulu uMkhozi ngibingelela nabalaleli emakhaya. Injani yaphila na? Nkosi yami sisaqinekile kakhulu. Nazo-ke. Nayi indaba lukhulu udaba siyalixoxa lana iyavela lento ukuthi mangase kusuke nayi indaba mhlawumbe lento ivimbene iy'nqumo azenzayo, lento imnika imicabango engemihle, lento imenza abe ney'fihlo kwabakubo, lento imenza ngempela angazazi thuba nanciphe emzimbeni konke. Indaba inedliso baba Mnguni, kwenzeka kanjani? Kulula, liyakhipheka, kufanele kuze kubenziwe njani mase kunje? Ake siqale siyichaze le yamadliso ukuthi idliso alililodwa. Njengoba igama lithi idliso, ingoba umuthi ongena ngomlomo. Kuthiwa ke idliso. Bese ngithi amadliso ahlukene. Khona idliso lokuthi uma ke wadla uyafa. Make wadla kuzokwakheka uthando ngaphakathi. Uhlobo lwedliso lokwakha uthando ngaphakathi. Kube khona idliso lokuthi umuntu akazinikele entweni ethile, mhlawumbe ayinikele ezidakamizweni noma ayinikele ekwenzeni izinto ngokwindlela engafanele. Bese ngithi ke uma kuthiwa umuntu unedliso, leli dliso kufanele kucace ukuthi idliso elingene ngokomoya, ngokuthunyelwa ngomoya. Uma lithunyelwe ngomoya idliso aliphumi ngokuqhalaza. Uma kuyidliso elingene ngokuthi lo muntu obekade emdlisa ugcobe esandleni umuthi wamkhinta lapho liyahlala idliso sekuthiwa yini isibambelelo. Lelo dliso lelo noma ungaphalaza kangakanani angeke lize liphume. Bese kuba yidliso elingeniswa eni azoyidla, elifike ngaphakathi lihlale laphele libe yinto kathi noma kuthiwa uyayiphalaza bese iyaphuma. Kube yidliso elakhiwa ngofishi, ufishi uphefumula ngomzimba wawo wonke. Okuchaza ukuthi ke mawudliswe ngalo lihamba wonke umzimba noma ungaphalaza angeke uzolikhipha. Ithi ke inkulumo yanamhlanje akaphalaze ukuze asizakale. Ithi mina akutholakala uhlobo lwedliso adliswe ngalo uma eya kumuntu, asikabheka ukuthi ngabe wathatha izila zakhe wokwenza isikhonkwane okuyisona esimlawulayo noma wamdlisa. Bese kutholakala uhlobo lalowo mhlakathi azosebenzisa ukuze kufelente ngoba ngabahamba abantu mhlambe kade zama kodwa lento ayilungi ngoba wadliswa ngendlela yokuthi lento iphila ngenye indlela. Bese sicabanga ukuthi umeke waphalaza izophuma kanti ayiphumi, ahlukene. Umuntu oya kuye akambhekela indlela abalifaka ngayo njengoba kuthiwa iva likhishwa ngelinye iva. Ukuthi kuqonda ukuthi indlela yomuntu ohlawe ngayo noma usulashwa ngaleyo ndlela. Kwaze kwanzima kusho ukuthi-ke la kusewumqansa kakhulukazi. Uthola kanjani ngoba lo muntu usuke engavumi ukuthi asho ukuthi uyenzele lento? Uthola kanjani uhlobo lolu? Angithi-ke umama ekhaya njengoba uzokuthiwa khona udelunina, uhlobo lomuntu othile lowo owenziwa umuntu wesifazane mebona ukuthi indoda yakhe ithanda kakhulu ikhaya, inakekela kakhulu abazali, bese thatha lo muthi oyidliso ayidlise, lo akhohlwe yikhaya adele konke anamathele kulo muntu. Noma ngabe wesifazane unamathele endodeni noma ngabe indoda inamathele wesifazane udele ikhaya. Ukuze asizakale indlela yokuthi kuhlolwe ukuthi lingena kanjani ngoba akekho umuntu ongavuma ukuthi ngiyakudlisa noma ongavuma ukuthi imina engikucuphile. Kodwa uma usuhamba sekusuka ukuthi nayi ingane yethu iphele emzimbeni asiboni kahle, ake siyozwa ukuthi yini inkinga. Kuthiwa hayi lo muntu udlisiwe, mhlawumbe lo muntu udlisiwe ngeke kuthiwa izizwe izona ezimlawulayo sebeyabamba. Sekuzofakwa izizwe manje eyizokuxotsha lezi kulo mzimba ukuze lo mzimba ube njani ukwazi ukuthi ukhululeke. Ngoba manje nawe izizwe ngempela la ngefisa nokuyiphosa engathi ngahamba imoto iginqike yonke lento ayicabangayo
izinto ezimbi ezifikayo ngempela ngoba ngiyengizwe kuthiwa izizwe lezi zihambisana nabanye kuthiwa bahayiza ngazo noma yizwe lezi bese bekhuluma ngazo oyahle baba Mnguni cha akithi manje kufike kube izizwe kuzoba nekuthiwa zipoliyane uma umuntu ehayiza bafaka bese kuthi izizwe zikwazi ukuthi zikhulume izizweni yakho ukuthi njengamanje shiya yonke into gibela endaweni ethile njengamanje shiya yonke into hamba ehlatheni esithile ufike uyilengile baba Mnguni uma efika ke ngifuna ukuyakubani ngoba kuyintombi izensizweni nange haqhamuka impela ebuka wonke umuntu wenze yani amthatha amthulise amfake endlini noma sesemfakela amehla abantu noma uyajabula ukuthi waze wafika wavala isicabha ahlale naye sahayize njalo noma mase fika kuyena uthi qwebu abuyele emqondweni wakhe angithi ke uma isefika lapha kade umgandla kanjalo usuke eselindelwe ulo owenza lo muthi ukuthi uyeza manje mayefika ufike ingqondo ihambe la endlini ngalesikhathi elayindini useyashukuniselwa yilo muntu noma uyamkhohlisa noma dala yagcina isivalo eyihambisana nalento kuthiwa ukuthwala intombi mnango ayenda khona ufuna noma usuwanele senganele kodwa kule sawona dokotela Mnguni bengicela nje ukubuza ukuthi kukhona ke la umndeni udlisa umfana noma intombazana la ekhaya kuze ingabheki yondle intombi yayo noma iyondle la ehlala khona ibheki ekhaya kuphela ngoba ngithi ukuthi ukhulume ngedliso lokuthi kukhona umuntu la ozodlisa khona indoda yakhe ngoba ibheke ekhaya kuphela ayimbhekile yona but kukhona ke la umama womfana ezodlisa indodana yakhe kuze noma kuthi iyahamba iyojola ngaphandle kodwa nje iyazi yona ukuthi mayisebenza ngisebenzela uma nesekhaya yimpi leyo ephakathi komakoti nomamezala umamezala uyangathanda ukuthi ingane ingasamnaki athi ngimfundisile ngimkhulisile kodwa njengamanje akasange nakile ilapho ke ahamba khona ke eyolanda into yokuthi ingane ayinake yena lowo muthi lowo muhle mubi ngoba kwenza ukuthi umfana angabe esawandisa umuzi ukwandisa umuzi ukuthi aganwe naye athola abantwana akhe ikhaya kodwa uma ebanjwe ngalowo muthi lowo abezwani nentombi lento vele ikhweleze yakhe isichitho kube ngathi mabehleli noma behlangene bengaxabana gcina umakoti esehamba lento ijabuleke ngoba phela akaseze ukubangisana namuntu ubondla leli khaya izinto lezi ezikhona ezenziwayo hayi ngiyabonga kusho ukuthi kodwa ke Dr. Mnguni siyabonga okubuhlungu nje kulolu daba khulaza esikhuluma ngalo ukuthi lo muntu oyemdlisile noma engasamfuni akakwazi manje ukuthi alikhiphe ukuze lo baba aphile impilo yakhe emsulwa umshiye njalo bese bayamsinanga kuyena ngoba njengoba ethi afuna ukutshela abazali bakhe usenethemba ukuthi mhlawumbe bazozwana Nkosi yami hayi lapho ke mama ukubophela kwemithi uyazi ukuthi khona isilwane esingakhulumi okuthiwa yimvu so uma entweni befake imvu awukhulumi ngempela ungaze wenze omkhulu umonakalo njengoba eseyikhuluma kanje ngithi mina abomndeni abamthathe bemhambise ingani omunye umuntu uyetshela ukuthi ekuseni ngiyophalazisa umakoti uyangilisa avela amtshela athi ubabone nje bathi bayongiphalazisa ngoba wangilisa izinto ezikhona abamthathe bemhambise kumuntu afika amsize ingqondo ikwazi ukuthi ivuleke baba Mnguni utholakala kanjani abantu ngoba ngiyacabanga usekhona indlela zokuxhumana nabantu ngokuqhubeka nengxoxo nokunye Nkosi ngingangivakashela ku-YouTube ngikhona bese kuba ukuthi ey'nambeni zocingo ilena ethi 031 301 0812 031 3010812 iyona namba bangayisebenzisa leyo ukuthi ke bakwazi ukuthola ke mhlawumbe uma befuna ukwazi kabanzi. All right. Ku YouTube uDr Mnguni. uDr Mnguni uYouTube. Okay, siyabonga kakhulu Dada. Siyabonga kakhulu.